bheka ubuhle besivumelwano esitsha. Dalira ikunaka kwesungano itsha. Impilo engcwele umuntu uyifika elapha emhlabeni la. Upenyu hunjene hunoraramiwa munhu ari pano pani. Lalela jahala kithi. Inzwa jayare kwe. Ungayisarenda impilo yakho. Ukasarenda upenyu. uJesu uzayisebenza. Haleluya. Yesu achashanda upenyu. Akwenza ube isidalwa esitsha. Kuita ube chitsikwa chitsha. Uphile lapha emhlabeni la. Urarama pano panyika. Ungabamba isono. Usingabati chitha. Phelela brother. Phelela brother. Phelela dadewethu. Phelela hanzwadzi. Phila impilo engcwele. Rarama upenyu utsene. Phile uthi. Uzinikela. Zinongoda kuzipira. Thatha ukuzidela. Zinongoda kuzipira. Thatha ukuzikhohlwa. Zinongoda kuziraba. Uziphosela ezandleni zakhe. Harikudaiwe. Umlimi kafuna ukulahlekelwa nguwe. Ara hadi kurasikirwa newe. Wena ungazalwa ngokutsha. Yewe singakubere kwa. Phenduka. Tendeuka. Yichance yokuphenduka. Lisebenzele lithuba lingakadluli. Shakisa mkana uza kwa. Thuba ilona leli. Mukana ngiwo